Siyabingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Haleluya. Hallelujah. Haleluya. God. Haleluya. Siyabingelela makhelwane egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Oh. Haleluya. Amen. Bathandeka ukubheka makhelwane. Ngizolele bathandekayo umshaya egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Ngithatha ithuba egameni likaJesu, ngibingelele egameni likaJesu. Oh, Mfundisi Arch, egameni likaJesu. Amen. LikaJesu, haleluya bathandekayo. Nomama egameni. Moshele izandla bathandekayo egameni likaJesu. God. Ngingenza kangcono kunaloko bathandekayo, ngishayele abaholi balakhaya egameni likaJesu Kristu. Hallelujah. Ebeni bathandekayo, sithanda ukubingelela also egameni likaJesu bafundisi bonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Haleluya. Amen. Angifuni ukumosha bathandekayo ngenxa bese ngiyaphazamisa egameni likaJesu. Haleluya bathandekayo, siyabingelela bonke abafundisi, bobaba bonke abakhona endlini egameni likaJesu, bomama, bobaba, bosisi nabobhuti egameni likaJesu. Haleluya. Hallelujah. Amen. Sibingelele praise team egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Kumnandi ukuba la bathandekayo. Nice. Kumnandi ukuba la. It's nice to be here. Sisazolala egameni likaJesu. Haleluya. Ngicela umthetho umdlalele egameni likaJesu bangazolala egameni likaJesu. Haleluya. Amen. Uthando lukaBaba lunje lunje ngolwandle. Haleluya. It's my beautiful wife. Oh, bless Jesus. Yes. Ngishayele izandla zithandekayo. Amen. Hallelujah. Oh, Jesus. Oh, hallelujah. Amen. Such a wonderful to have her egameni likaJesu. Ngiyaqala ukufika lakhaya sefuna egameni likaJesu. So